Nginibingelele nonke ababukeli be-Blaqlife TV, ngiphinde nginamukele uhlelo lethu la sithi khona sikhipha izimfihlo. Igama lami-ke nginguStufuza Ntangamandla Zulu, ungwenya nkomo Sovukazi Mvuleni, intokazi yazalwa uMamkhize. So today ngivakashelwe ubhuti obuya nje kude kuduze nala sikhona e-studio sethu. So uzichazela kabanzi ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje, yini nemigqilazo moya, sawubona? Yebo, sawubona. Kunjani? Usaphila njani? Ngiyaphila nami. Ubuya kuphi? Ngifuna babone ukuthi i-studio sethu sikuphi. Hayi, ngibuye eduzane la ePMB. Oh, okay. So ubekwa yini la ekhaya namhlanje? Kwenze njani? Ngibekwe imfihlo ekade ngiyigcinile isikhathi eside. Kwenzekani? Shuthi kwenzeka ukuthi ngonyaka ondlule emsebenzini esiwenzayo kushona ubro wami. Kwathi senza lo mbukiso nje owenziwa igenge esebenzayo ukuthi siqhumise ibhamu phezulu. Ngoba khona iphutha lokuthi kudubuleke ingane eyayiseduze lapho sidubula khona. Uthe usebenza naye? Yebo, sasebenza nawo nje. Umsebenzi onjani? Umphanto nje ukuthi into ethi imoto nje thina asiyibheki. Mangukuthi uyibeke kabi bezama nje ukuthi sikubekele kahle. Noma ungekuphinde uyithole kodwa besiqoqa nje into ethi imoto. Noma ungaphinde uyithole. Yebo. Kodwa ngibeka kahle. Hayi no, ngiyakuzwa bafo. So manje ke sekwenzakalani ingane izilimala? Futhi kuthi makusasa ndawonye amathuna siyadubula nje siyamvalelisa upro wami. Sibaningi ibhamu ziningi ziyadubula shuthi kwaba khona iphutha lokuthi igcine kudubuleka umntwana. Shu, khona emcwabeni? Yebo, khona emcwabeni. Wayemngakanani umntwana? Akho umntwana nje wayemncane, mhlawumbe wayeno 8-7. Yebo. So wavela umuntu omdubulile ngaleso sikhathi? Akavelanga because zaziningi ibhamu ezazidubula. Oh, okay. Kodwa nawe uma udubula ukubona ukuthi le nhlamvu oyidubulayo ziphelelaphi futhi nami ngaba nesimo sokubona ukuthi le ngathi khona emshayini. Oh. Kanti inhlamvu isibhamu nisibhekisa kanti phezulu if nibhiyoza niphelezela lo nsweni niphelezela ngendlela yini? So ngase ukuthi usudubula phezulu but usuke isibhamu usiweva nje around phezulu nje udubula phezulu manakile nje. Zona like khonto esikuyi-emile phezulu so nje udubula nje udlala ngaso. So ilapho kwenzeka khona iphutha ukuthi inhlamvu iphuma ibheke lapho ethanda ukubheka khona. Manje njengoba nisemfihlweni seke abantu bayaphithizela-ke kubhiziwe la, banaka ukuthi umntwana ulimele ngaso sikhathi noma kwaqhutshekwa nje? Kwenzakalani? Waqhutshekwa nje nathi sasabona late kuba lapho engasangithola khona ithuba-ke lokuthi nami ngibaleke. So yabanjani inhliziyo yakho usulimaza umntwana kanti wena ungahlosile beniyibhiyozela nje niphelezelele umfweni? Kwaba buhlungu kakhulu ndikona lokho okungidlayo kuze kwangiletha la ekhaya ukuthi bengathandi ukuxhumana nosisi via uBlaqlife because mina nabafowethu besike sazama ukwenza uphenyo ukuthi sifinyelele kuyena ngoba benginesifiso sokuthi ngiyazi lento engayenzayo ayimphathanga kahle, yamphula kakhulu umoya. Benginesifiso sokuthi nje ngimnakekele ngoba nawo umphanto osahamba kahle naye mhlawumbe angathola ukuthobeka amanxeba. Yeah. So lo sinimbheka niyamazi nje noma nje umtracer niyabhadula nje niyabamba niyayeka? Sekukubhadula nje sibheke ukuthi mhlawumbe umzali womntwana owashona owalimala after isigameko somngcwabo sokudubula emangcwabeni ukuthi ukwakuphi. Oh, okay, nasinemthola kanjalo-ke. Yebo. Unabo abantwana? Cha, banginabo abantwana abakhona nje abantwana basekhaya. Oh, okay. But ukwazile ukucabanga ukuthi awumbheki lo sisi lo. Mhlawumbe ukuba bewunabantwana bengingafeel ukuthi shothi uyifilile lento leyo ukuthi ungathi uba nomntwana akulahlekele kabuhlungu kangako. So mawuthi awunaye-ke shothi unembese uzaphila. Into engiphatha kabuhlungu ukuthi umntwana wayesemncane. Naye usisi wayesenamathemba ukuthi ikusasa lakhe leli uzomdabula into engabhekene nazo. So ingakho ngithi ngifuna nami ukuzama kulokho okuncane kuphanto esikwenzayo ukuthi ngimcompensate. So usisi-ke mangabe ethola ukuthi uphanta ndlelani anqabe lokho kusuka enhlizweni yakho kubheke kuyena, uzobe usuzizwa kanjani noma yisiphi isinyathelo ozosithatha?
Bengingacabanga ukuthi isiphi isinyathelo engizosithatha if enqaba i-compensation kodwa ngiyacabanga ukuthi sizolokhu zizama nje ukumphesiweyita ukuthi agcine samukele i-compensation. Uma ngabe emaphoyiseni? Hhayi, amaphoyisa out of the question ngoba lama sengiboshwa shuthi nami umndeni wami uyosala ungasenaso isinko. Asike sizameni ukumthinta simazi ukuthi uzothini umama lo usisi, uma wengane. Hello? Unjani mama? Yebo, ngiyaphila sisi, unjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitufuzile ngamandla ezulu from eBlaqlife TV. Okay, ngiyezwa sisi. Ukuhlelo la khona sithi sikhipha izimfihlo. Khona ubhuti engihleli naye la ekhaya. Uthi ucela ukukhulumisana nawe bengicela ukuthi umlalele. Okay. Sawubona sisi. Yebo, unjani? Ngiyaphila njani? Ya, ngiyaright. Bengisacela ungiphe indlebe kancane kunodaba ebengathanda ukuthi ngixoxe nawe. Ngilalela. Manje into ithi ngonyaka ondlule njengoba wazi ukuthi walahlekelwa umntwana ukuthi bengithanda ukuyiceba ukuthi ngathi ngaba nesandla. Yo. Manje ufanele ukungikhumbuza izinhlungu engisengidlulile kuzona. Izinhlungu engizama ukudlula kuzona. Cha, ngikufonela ukukhumbuza izinhlungu. Ngikufonela ngoba ngidliwa into yami nami ukuthi umuntu wagcina engajezanga even noma engakuthandi ukujeza kodwa bengicabanga ukuthi khona mhlawumbe indlela engenza isimo sibe right, sibe ngconywana. Ngifuna ukwazi-ke leyo ndlela ezokwazi ukubuyisa ingane yami eyabhubhayo. Ayikho sisi indlela yokubuyisa umntwana owabhubhayo. Kanti yini ongifonelele yona? Yini ongifonelele yona? Bekuwa ukuthi wena unayo indlela yokuthi ubuyise ingane yami? Uku-offarisha i-compensation isinxephezelo ngomshopho wakuvelele. Ungalinga ungihlanyise mina. Ucabanga ukuthi nginemali engabuyisa ingane yami? Unemali engenza ukuthi ngiphinde ngizizwe umama futhi? Cha, ayikho imali kodwa njengoba unamaphupho ngomntwana nokuthi usafuna kwenzela izinto ezinhle so bengicela ukuthi ngithathe leyo role leyo ukuthi kube yimina oqhubeka lapho umntwana ezoqala khona. Uyabona mhlazane ingane yami ngiyibona isebhokisini. Mhlazane ingane yami yehla ngiyithela ngesihlabathi. Ilapho engabona khona ukuthi amaphupho bekade nginawo ngenhliziyo yamashabalele. Ngiyozukwazi ukuzongitshela ukuthi wena khona ungakwenza ukubuyisa amaphupho nganawo ngengane yami. Engasangivakashela ngisho ephupheni. Indaba ungahambi uyozibophisa. Indaba ungivusela izinhlungu enginazo. Engizama ukudlula kuzona. Ungangitsheli ukuthi-ke mina kunesinxephezelo onganginikeza sona. Esingabuyisa amaphupho bekade ngiwaphupha nentodakazi yami. Ngiyaxolisa uma ukuvusela izinhlungu ukuthi le yokuzibophisa angiboni ukuthi kuyindlela eyisisombululo. Futhi uyahluleka ucabangela mina. Angithi mina njengoba ungifonela uzongitshela ukuthi wena unesinxephezelo esingenza ukuthi amaphupho ingane yami afezeke. Ngiyatshela-ke mina ukuthi leso sinxephezelo kuyasiza singisiza ngalokho ngaphandle kokuba wena uhambe uyozibophisa. Ngingakhululeka bengase ngizwe ngelinye ilanga noma ngizwe ungitshele wena ukuthi usuhambile wayozinikela emaphoyiseni. Hhayi le nsambathe ngongitshela yona. Ngiyezwa ma kodwa kuyisicelo nje lesi mhlambe lapho isinqumo sokuthi umuntu ayozibophisa singagcine sifile kodwa bengisacela sindlule lapho kule yesinxephezelo. Ayikho ayikho into engizoyamukela kuwena ngaphandle kokuthi uyozibophisa. Uma ufuna ukuthi inhliziyo yami ibe right, ngicela wenze into efanele.
Hayi, ngiyakuzwa ma. Usakhona? Mama, Ikhona. I think mhlawumbe kungcono ukuthi ningahlangana nobhuti mhlawumbe nikhulumisane ubuso nobuso. Angiboni ukuthi ngizokwazi ukubheka ukumbuka nje ngamehlo ngizobuya isithombe sami sengane yami engasekho emhlabeni. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu kakhulu enhliziyweni and angikwazi ukuthi ngathi ehlisa umoya because angazi ukuthi ngathi wehlisele ini uthole iy'ndaba eziphindisela emuva la mengicabanga ukuthi usuqalisa khona ukuhila. Kodwa nje ngiyakucela ukuthi ube right, uqhubeke nokuzilapha kwakho enhliziyweni nasemoyeni. Kodwa mhla ushintsha umqondo, ubhuti uyoyishiya inamba yakhe la e-studio, mhlawumbe ungakhona ukuxhumana naye futhi. Thina njengoba ubonile ukuthi asikufoneli nge-private number, le number le ihlezi njengoba ungafihlile nje ungafona nanoma inini. So mhla kwenzeka ushintsha umqondo usifonela then sikuxhumanise nobhuti. Ayikho inkinga lapho. Uyabona manje sisonke angazi ngicabangeni. Akukho uzokusho manje. Ya kona akuyona into elula ukuvesana usuke nje ucimele ubheke ususithathile isinqumo. Kufanele uqale ucabangisise kahle. So that's why ngithi mhla usucabangisisile kahle, mhla usu-right, usupholile, ungasifonela nanoma inini. Angazi. Uyezwa mama? Ngiyakuzwa sisi. Yebo, ngiyabonga kakhulu ukuthi uyithathe le call, kodwa engingafisi ukuthi ukukhohlwe ukuthi le phone ungayifonela nanoma inini njengoba singayifihlile. And ngiyazi ukuthi usulimele kakhulu emqondweni. Le nto le mengisizwa lesi story lesi ngiyazi ukuthi kulimazile emqondweni. Ungayifonela futhi singabhukhela i-counselling. Kungeve kuthiwa-ke manje usuyakuphoqa ukuthi kufanele uhlangane nobhuti for i-counselling nje iyodwa. Ngiyacabanga ukuthi uyayidinga, so singakubhukhela yona. So ungabuyela kule namba le. Uyangizwa mama? Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yami. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ube ngcono. Okay. Ngiyabonga. Yeah. Hayi ngeke. Sisi uthunakele, uthunukalile and uyamuzwa nje nevoice yakho ukuthi ayikho into emchazayo ngale call le. So uzizwa kanjani-ke wena usukhulumile wakukhipha obekusenhlizweni yakho? Ngokusisi njengasekuthanga uxolo lami nesinxephezelo engizwa naso. Ngicabanga khona okusashintshile, kodwa ngiyathemba ukuthi uzobuyela. Yes, asihlaleni kulelo themba because ngikubeke kwacaca ukuthi nanoma inini angayifonela inamba and naso kucela ukuthi ushiye inamba yakho khona uzokhona ukuthi nixhumane nikhulumisane naye. Yebo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usivakashele uhlelo lwethu. I hope ukuthi uzosizakala. Yebo. Ngiyazibonela-ke nani babuyele lapha emakhaya ukuthi uma ngabe uyathula ayikho into ongasizakala ngayo. Uma udinga usizo ungeza kuthina uxhumane nathi kuleyo namba leyo oyibona lapha esikrinini. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare futhi la ungashare khona. Ungakhohlwa futhi nanokuthi ujoyine, ujoin useduze kwa-subscribe. Mhlawumbe ukuthi awukazi uzunake. Lokho kuzokubeka ethubeni lokuthi ividiyo mayiphuma uyibone kuqala. Akuyona-ke imali enkulu ukujoyina amashumi nje yakubona osheleni. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.